Hey, buka. Napinye pon. Mampombane. Njengobwazi okaKhesara Khesara. Njenganenkukhu yakwazi ukuthi ithathele uheshe. Ucela emva wayo. Ingakho-ke nayo ingeke ikuthole ukuphumula. Ukuthi ngisho ithi iyachamisela afike uheshe. Atanasa. Ayingitheli izithola ucela emva wayo. Kodwa brazo ngoba phela inkukhu akalitholi Hey. Madoda. Ngifuna ukuthi le nja le nihlale kuyona. Nibheke ngoselokhosi. Noma ngabe nini. Akekho ufuna umtitinya nje kancane. Ndiyamhalela bhoza yami lo ndimthuka umtyabula kancinci nje yabo. Mina ngifuna umuntu ozomshaya ngempela. Yeso, ozomshaya. Uyabo mengithi ozomshaya. Ngikhuluma ngento ekanje. Hayi bhoza yami. Akunginike yena mina. Ngathi akawazi ibhoda liduma kanjani. Uyabona wena. Ngathi awubonanga kahle. Ngifuna ukuthi yaboma uyisha. Ikhali kanje. Iye lapha. Awubhoza iyona impela nje le nami lempama ngifuna umhlephula ngayo. Wena ngathi awenzi lutho mina ngifuna nje ukushade noma u10% uya ku20% bhoza yami. Kangidedelele yena. Eyokugcina ngcile bese ngidila naye. Ebona. Sala nintila naye. Uyazi la malukazana ababa la ngijule ngento la ejule kabukabi. Yeah. Hey, ngakubuka nje manje ngoba futhi ngihlale ngibuka la mihla qho. Hayi uhlukile. Yebo, ngihlukile. Uhlukile wena. Ukhumbule phela phambilini mina ngingathandana lempisi lena lempisi lena ibithuli bifela ngaphakathi. Wena uthuli wena. Yabo njengamanje nje hayi sengifunde kahle. Awu. Uyasibuseza kahle mawuthi ngihlukile. Mase uthi ngiyahlupha uyangidida. Kahle kahle ngitsho ukhathele mina. Hawu. Hayi phela ngisho kabi. Kodwa akakuhluphi. Nami bese ngitshelile ukuthi asiseside isikhathi ngihleli la ekhaya. Hawu. Kanjani manje? Uchaza ukuthi ngizobhakisha imithelo yami ngihambe. Manje ngihlala ungicabangela into enjena hayi bokhawula wena kwakona kube bekuthuba uyahamba nje ubuhamba kanjani lapha nenyanga ngaholi ngisho ukhola angaholi phela mina ugibela ngani uma ungaholile phela sengolinda kuphela inyanga hayi ungenani ungayilinda kuphela impela inyanga hayi futhi ufuna ungiphula umoya ke manje uyohlala kalo mngani wakho futhi ngizohlala khona le ndlini bese ulalapha embedeni uzongangithini naleli khonde lamngani wakho Mnganami awungitshela yawazi mehlo phansi kwesitela neBlack. Hawu ubala phela lokho uatho isilabo abaphuzwa yithi phela Cishe shaya khona. Istela iqala ngo-S, iBlack iqala ngo-B. hayi wena mali ayangikrika Yebo ngawumisa uJava lo ngamahlaya. Kubuye phansi abantu bathi ngawama amathikithi. hawu khawula wena uma somkhumbi nabantu abadukile benze njani manje unowa wena masumgenqi Yazi angibe ngisasana bese wena ushaya amahlaya la. Kodwa uxolo ukuphazamisa ngiza nenkinga lana angineme mfowenu ungitshela ukuthi ngiyamhlupha and angi-understand ukuthi ngimhlupha ndlelani hayi wena makoti musukuthatha into ekhulunywa ubaba uyifake ekhanda uyamazi nawe bafunjana uqala kanjani uthi uziba umuntu obhizi okukhomperishayo ngitshela ukuthi angifani nalezi impisi ade ejola nazo ungiziba kanjani leyo muntu loyo izolana ke makoti iphuzu lami lapho yeah umuhle kabi wena mfowenu ubaba angikwazi ukuthi awubonile lapha yeah yabona masibeka kanjalo
iyona unomona. kanti futhi bakhona-ke abantu aba-right for wena. Sawumtshela. Awu phela makoti wahamba ngingayibekile futhi. Okusalayo ngimuhle kunawe. Oy uzoze ube muhle kunami vele intombazane wakambona umfana omuhle ngoba kuyafana labafana abahle bayasibenzani bona ebusuku nabanye abafana akunandaba. Noma ungaze uyiduduze ufike la usanda khona okusalayo ngimuhle kunawe. Unokungana mngamnyezwa uyi yes. Suka la ngifuna ukuhlala. Ufuna ukuhlala lapha manje? La uhlala khona. Akwazi phela ukuthi ngingasusa isivakashi lapha. So Kulekile ekhaya. Yini manje nini? Oh hayi ni. Ngenani? Awu usekhaya la. Usekhaya la. Manje wasufaka abantu lana kwa wena ungiphazamisa nonkosikazi lana wafaka abantu manje inkinga yakho wena. Yazona. Wena ungrateful wena yezwa ungrateful awubongo wena. Ubhiya lo phethe. Phuza ubhiya wa balandela wona. Hayi yenza nje nayo inkabi yamthatha ubhiya wakho ngicela nihambe ke bafuthi mina ngikwazi ugcolela abantu lana. Yadoba wena, yadoba wena. Yadoba wena. Ngicela. Uyanguwe wena manje yini manje wasala abanye behamba. Sengikhathele laba mina. Futhi ke bafo mina ngiphuza utshwala izolo ebusuku inamhlanje. Qede ngifike la ngizokuvakashela ungaphaki soquleka phela we. Hayibo wempembu ukuphuza nami na abantu aduphuza nabo behamba balandele kumanje. Hayi. Ngizovakashela wena ebabheda lapho. Yabona nami uzohlala nami angifuni imincizo ngasibanga isicefe. Okay. Kodwa ke nawe ke ayibanga imencisa. Futhi wenze kahle ke wafika ubafu wangimthembi ubafu uyamazi nawe wenza lezi zinto lezi ekuthiwa ukuphezula lokweni otsotsi lezi zinto zenu okaphi wenza lonto nto manje ubafu angifuni asale egada umuzi la yabo mina ngiyahamba ngibuyela ngale kabhodi ngifuna ukuhlala khona izinsuku ezimbalwa ngenzela ukuthi unkosikazi lo angahambi yabo alinde ngiqale ngihole kuqala futhi noma sengiholile ngiqale ngihlale insukwana wena ngoba sekuthumelela imali ukuthi wena umthengele into edliwayo umlethele la ngifuna ungiqaphelele la ebaleni Bafu. Uzoyifakela mina imali? Ngizifakela wena. Hayi ngeke ngifakele wena imali. Uyifaka imali ukuthi phela wena uzoyinikeza umakoti. Ngimnike mina. Ngathi ngiyomnika umnike. Bafu. Yazi ukuthi umuntu nayishonile ifa ushela labo akabathandayo. Mina bafana ngifuna uqamba manje uyangithanda. Manje sekuyenzeka nje. Ngoba uhambile ufe bafu uzokwenza njani uzonginika ifa Hayibo lalela wena angizokwazi mina ukushiya ifa futhi ifa lishiya kumuntu omthandayo ngeke lishiye kuwena awu umuntu osifazane mayishonelwe indoda thatha imthwala yakhe inyawo ucala udaka ngishe mandulo kudaluka kwenziwa njalo bafu nganikeza umfazi ifa hayi yenza nje balandele lapha hamba uphuza nabo ubhiya sokumama hamba lemincinze ngithe ungayibangiye manje hamba ungabusakhuluma hamba awunukulutho futhi yazi
Sanibona bafowethu niyaphinda. Yebo njani? Ngirathi kakhulu mfowethu kade ngihlezi ngidinga inamba yakho. Inamba yokwenzani? Hawu, kanti umuntu osimama usuke efonela, usuke efonela ukuthini kanti? Yokwenzani? Awuboni yini ukuthi ngihamba ne-boyfriend yami? Awu serious mfowethu, tshela yakho le? Na iPhone? Cho unayo. Hayi, musukudlala ngami wena. Hawu. Ufuna uthole indoda ezokuvikela, hayi umasaka la uhlama lo. Hayibo baby kwenze njani? Uzobanjwa inkunzi hayi. Sanibonani ekhaya. Kancane yabantu. Siyaphila, ukuphila nini akuphila nathi. Siyaphila sonke. Yeah. Ngakusiza ngani ndoda? Wayibuza indaba. Ngisizo omncane nje la yabo ngicela ukuthi ngiboleke imali ka 1.5 ngiyobona ukuthi ayikho. Yimi lo ngibuyisa 1.5. 1.5 impela. Uzokwazi ukuyikhokha leyo mali? Mina ngibuyisa impela. Okay. Cela umthathele nkosikazi lapha imali engangano 1.5. Baba sala lapho nje. Ngicela ukuthi umtshele ukuthi angineze imali ewushintsho yabo 1.5 ozoba uhlweza amakhonje kuphela because ngisayize ekseni phela uyawazi usomatekisi wawuyena nawe. Imali. Mawubheka mina. Ngizothatha 1.5 owuhlweza. Ngoba ungabe kuhlwezo olungaka endlini. Okay. Asili baba. Asili. Nansi le ndoda. Ha. Ngeke uyisohle. Njengoba nje wazi nemgoma nembandela kaKesara. Imali yami ibuya neprofit. Singaqhathi ubani. Hayi, inkomo akunankinga nayo. Ubani uKesara? Ewe, ungangithesta ama-powers. Azisho. Cha. But uma sengibuyisa imali ngibuyisa wena noma ngibuyisa Kesara Mhlasimba. Ufuna ungibona? Hayi asili baba show. Bafani bayahlupha laba nkosikazi. Love. Sawubona. It's in light up. Ngiyaphila nje. I-light. Eish. Nayi light. Ngoba ngibhemi. Yabo mosha isikhathi sami. Usakuphetheni? Angiphethe lutho ngaphandle kwalento la ekhokhweni ifoni. Njalo. Okay la. Ukhe ungawuthathi. It's not like uzoletha ngawo ugwaye. Mara nokho lo. Nenhliziyo wena. No. No man. Aphathe lutho lokho. Hey. Ngile nomfowethu. Yazi phela mina nkathi ngihamba ngemakhaya ngashiya ngendlela. Senake ngempela ke. Ukuzama bhuti. Ukuzama nje kona kancane ukuhlanganisa kancane. Eish. Sothini. Yabona. Sothini bandla. Tell me, what was the time when you called me whilst you were at the bus? Oh yeah, impela ngigibele lona ibhasi. What time did you call? What time was it? Mana anawa amanzi abandayo lana. Ngoba kuyabanda nje futhi uthulukisa yini? Oh, but I asked you a question. What was the time when you called me whilst you were at the bus? Ngakubona ujuluka manje. Wemonge awukhalela ubhuti amanzi lapha hayibo.
ungaze usiqulekele phela. Kanti yini kangaka? Yeah, whilst we were at it, what time was it when you called me at the bus? Imake lento loyishoyo ayikho mhlawumbe indlela yokuyibeka ibe lula nami ngikwazi ukuyizwa. Ayibekeki mhlawumbe ngizulu. Awu bhuti. Nkosi yami mina bhuti bengibuza ukuthi bekuyisikhathi sini ngenkathi ungifonela usebhasini? Oh ngenkathi mina kade ngize ngifonela lapha ebhasini. Na bengazi phela mina ukuthi singaze kujulukise kangaka uzocisha ukuqhula mina sengithukile phela ukuthi kwenzakalani. Ngicela bese empondweni zothwala ukuba uvane washo nje nawe. Ubungasho ngani? Wayeka manje mfana. Hawu kanti buthi lokuse isingisi. Hayi mame. Buthi thina ukuthi lokuse isingisi. Ay, wena manje woza nawo ngeke phela uzokhuleka. Sawubona. Awu, sawubona westo. Siyaphila. Hawu awume lapha. Awusho. Usikho. No. Uzukwa. Abandawonye. Hayi. Phela lento kanje. Uyabona uzuka. Unenkinga ukuthi shawa umfazi. Mabe uzuke nenkinga yokushaya umfazi ubuya alale ngapha kaSikho kanjalo noSikho mina inkinga yokushaya umfazi alale ngapha kaZuka. Umfazi wakhe masemshiya noba Hayi indaba zabantu angizikhuluma indaba zabantu mina. Hayi kulungileke kodwa kusala indlela yakhe isazodlula la. Lo bhiya wothenga usazophinda ubuye ngalendlela. Ay, ngeke wendoda ke. Hey ukhona la. Uyagijima. Hey, ngeke baba. Ngicela ukuthi ngizoze kushaya noma ikanye. Hey unale jubane. Ushayelani manje? Angithole ufuna utshontsha lapha ekhaya nje. Manje uyalazi la uyiphara. Liyanikwa kancane yabo. O2 no4 no6. Ngizongidakela ngitshontshe ini? Phela buzontshontsha nje. Uyabo kumele ushawe futhi. Wona ngijwayela. Futhi athathe kumele ngayimini yazi oshaya wena yazi. Uyagadla? Yo, uyagadla yini? Ajwayela manje. Simelana ngoba vela untshotshanga azive siyeke vela untshotshanga siyeke yini okwenza ukuthi ungilandele bo asiyeke siyeke
nawo noma ugwayi lapho. Ngikuphekela. Kodwa nawe uyahlanya nje ngoba vele ungigijimisa kangaka yini ungubhela noba ngithi angitshontshanga. Awunawo ugwayi lapho ke. Sengikhohliwe. Angibhemi yazi. Shit. Awubhemi. Manje noyikhuthuze phakatheni. Cha phela ngicela ukuna ugwayi nje wena ufuna ugwayi. Hayi wena uyahlanya wena. Unawe futhi. Kushaya wena masaka wena. Engiyeka nje yonke le ndlela le ngoba ubungakini lapha engakho ubungijaha. Kodwa ngisongibuyelisa ke speed emuva mina manje. Ayibuka iyafa le nje njalo nje. Fusa Ngiyayicelela nje hayi kabi. Cela ngenhliziyo emhlophe angilwi namuntu. Bengisacela ukuthi mina kusukela namhlanje lo angaphinda ngiphakele. Yini manje? La ngimthunga ukuthi mina hamba uthenga inkabishi ethi lo muya buya nenkabishi kwakuhleka. Ungena nalo la ile kunganeni esonqweni. Uthi mephuma nenkabishi angazi dini mina lesenze inkabishi. Awubuye nalento obuye nayo wathi ungeselungule. Hayibo. Angazi usenzeni ke futhi manje lo. Awulethe la. Yithi ngibona. Ngoringi. Ngitshele yini le? Isaladi nje leli. Yini yona leyo? Inhliziyo mazingakhathazeki kuyiphasika Johann 14. Awulazi isaladi wena? Ngiphinde ngikwenzele ukudla. Njalo uhlezi unezinkulumo njalo. Kuningi mina kungikhalisayo lana. Ulicocela inkabishi kwazi kwangaluwa uphuthi. Waqeda wathi khwa umanyonisi lo wakhona. Wena uzongitshela ukuthi isaladi. Angitshela njengoba nihleze nihamba imingcwabo nje kanti aniphakele wena isaladi ngoba phela lisale emingcwabeni lisaladi. Nomsoco ufaka ikabishi njengoba ulibona nje eliqobela lincane wafaka nemayonnaise. Hayi. Thatha lento uyihambise. Hayi. Into engayiqondi kahle mina. Awu. Hayi. Hawu, Samari, ngiyabonga ngokungibuyisela lesiphuphuku kule ndlela. Wesiduweni? Yeah. Awungithatha kancane. Ukuthi angibiyile la kukwami. Yabo manje sengibiye ngami uqobola awuzodlula la ungakangitsheli le ndaba engifuna ukuyazi. Uthe umfazi usala nobani? Indaba zabantu. Phela angithi uzukami ehambile umfazi usala beyibhande la kumngani wakhe. Umfazi kaZuka. Usala nje. Ela. Umngani wakhe uTiki. Utiki. Webantu, hayi. Kavelane ngoma. Awuthuphi. Awuzenazo wena. Phela lento ithi ayibe kanje. Angithi uZuka mase esehamba. Ehamba lezindlela zakhe. Usala lapha ashi umfazi wakhe noTiki. Umfazi usala noTiki. Kanti ke uSikho lapha ku usala nodadewabo. Hayi singakubali lokho ephara vele akuhlala khona kuyahamba vele. Manje uSikho lapha mase kubuya umfazi wakhe naye. Habe! Abalini. Asho umfazi wakho uphi? Abona ukuthi udididi lo. Nkosikazi. Mungu. Yebo. Hawu. Awuzoka. Nkosikazi awuzongidonsa lana phela ngikwazi ukwehla lana kulomango lona. Uhamba. Qhamuka usuzomemeza kanje esangweni usufuna ukudonsa. Hayi unemkhuba.
Awuyini manje naka awukahle bungasho nje ngihamba ukuthi ngiyakabafo. Hayi unemkhubi inkosi impela. Baby. Baby. Sithathi? Awuzungibukise. Awu, khanti wena tiki bafo. Awenze njena futhi awuzongehlisa lana futhi kumakhaza la phezulu. Ubani manje lo? Awu, kahle tiki yini manje? Uba wena. Emini uzukwa. Ha man, uzola kwamakhelwane yena lo. Hayibo, nayo le nje. Wena manje uzonkonto vele umkami kanjena wena. Hey, uyawuphetha uzongehlisa phela ufuna ungena endlini. Unkosikazi awukhulume naye lo ngamalamba ahlaza nabomvu. Hayi inkosi impela uzophindela la uvela khona. Uma ungahambi nje iyoxazulula amaphoyisa. Impela baba. Hey. Yini kanti ngiyaphuphana? Yini ngazongidakelwa nini? Ngehliseni lana. Uhamba iminyaka emingaka nje uthi ngondliwe obani? Ngoba nangu umuntu obengondla. Nangu. Hey mhlolo. Hayi, angazohamba. Wanje awuwani ufuna ungene la ekhaya wena. Ungidlela umkami. Uphinde uzongidlela nesigqoko sami. Ife ngalishilo ubaba. Esikalabuye lesisigqoko. Ngoba uyena nje la ekhaya wena. Hayi. Wena namhlanje ngowegazi. Ubani osegcekeni? Wena sonkonto phela umkami kanje nongibizela upiki lapha ngidonsa ubona ufuna. Hawu lelo phara kade ngazixoxa mina. Kuyahlupha lokhu kuyakudakile. Puti, manje balole pha mphetho wami. Umngani wami nje mshana. Umngane manje uthi mina ngilalephi? Hawu mshana uzondlala okwesikhashana uzohamba vele uzohlala isikhathi esincane. Hayibo, indaba yini engakwazi ngidlala? Mshana, mawuthi udliwa amagundane? Mina makuthi ngidliwa amagundane hayibo ngihlanganaphi? Puti mina ngicela ukulala bandle nikhulume nobabili. Indaba futhi engakwazi ukulala phezulu kwe-wheelchair yakhe leya. Mshana wena ungalala kulishe? Phela nginayo. Hayibo mshana. Isiyakuxegela inhlonipho ngempela la. Mshana uzondlala. Isivale nje lapho. Hambe lapha endlini ungithathele ukudla kwami kushekuseni ngilambile. Hayibo Puti angaze ngophela ukudlila. Amangaka nje la ungitshela wona. Ungafaka ithinti into enomawonesi phakathi. Kanjani? Akayidli mayonnaise wena uzongiseza ungitshela ukuthi ukudla kwami ukuseni. Angikisama ngandawo ukudlila ukudla kwakho. Ngena lapha endlini thatha ukudla kwami lokube khona. Yewa Puti. Shothe beselambe ngempela yabo. Ay. Kade kuthumile uphi manje uvuleleni uphi kade wazi ukuthi uthunywe yimini. Uphi uvele waphansi amphehleka amabhodlela abuthanga qoqa kahlanganisa kahle lenze ibhodlela ngase ngafaka futhi imbijana yatshwala yakho lesele. Hey ngihlangane ne mama Elisha elimnyama njengebhaqabuli isulekele into yakhona. Hey awusho umhlanga namhlanje. Oh lidla amambawu phela lizohola lo lempahla le soyishaya naye. Hey lalela yazi konke njani awuthathe lo bheki ubeke la beka la ubheki wo lalela ngicela ungisize ungingenele ngaphakathi ungithathele icontainer eorange ungibuyele nawe uya kungitshela ngendaba zamaqolo ongisiza olinje. Hayibo ebafo ufake emphumeni eronga ingene ngaphi ingena ngapha. Wena ngithe mina into ekonteni yini lento ungaphuzela kulento wena ngaphuza
Hayi. Engathi awuyena wasekhaya ngempela-ke wena. Asikusuka la. Ne. Awe, uthe umfana nobukhunta wena akudingi la imini ulana futhi manje. Mfethu. Nawe nalo bafo wakho mfethu ngathi ngifuna ukuphatha kakhulu, ngingasancane. Kusho akugcini lapho. Uyazi ngiyayibona ke lento asuke ikhonondela kuwena. Uhlaza futhi unjalo. Uthe kimi wena unesandla wena uyatapuna la. Hey. Ngisazi-ke manje. Ye wena, uthe umfowenu futhi ngiyazi akusukela. Uthe wena umandla kakhulukazi la ey'nkukhwini futhi awuyibheki iy'nkukhu. Ey'nkukhwini? Mina ngithe amakadini. Uthe ey'nkukhwini, uyazini singalokhu sibanga la. Ungilekelela ngikuhlala nami la njengawe. Ubafu wakho-ke befanele akushiye sekubekile-ke lapha. Manje uzobekwa uba, uzobekwa yimina? Angeke ngikwazi ukwenza lokho. Nakho lokhu. Engunceke mina akusiko phela ukuthi akunawo amandla engalweni. Awona. Wena uyintaba embili nje. Yabo, ngigombe ngimbi intaba embili mina. Zinqa. Ya. Oh. Hayi nami wajole bekuncenga mina ekuncenge mina. Nabe ngihlulwa ukumbubasi mina ade ngiholela wena yini. Futhi uthe ubafona ngikhuze nalento yakho uhamba nebhodwe lapha ya. Kufanele ushiye ibhodwe uthathe ukudla uhambe nako. Hayi indaba uhamba nebhodwe lonke. Hayi bo. Mfethu. Waxoshwa indawo ohlala khona. Hayi mfana wami lo mbuzo akudingi wena kodwa ukuphendula phela. Nade ngihlala khona ngixoshwanga. Angixoshwanga ayihambela. Kanti futhi mophinda ungibuza into kanjalo ngonyathela ikhasi labhanana ngishibile ngiphalanza ngesiqhomo lapho wena. Hayi mina ngibone ngathi fanele uphindele lapho makhona. Kwamanje mina ubavakaza ngibuze lutho kodwa solo kwafika wena. Bajimos. Hola. Kwamba kahle. Hello, ngadlala umkhuhlane esihleli nawo. Yawe nkabi yami. Womngane wami uzomela ukuthi ngizohlala lapha kwakho nginenkinga encane manje la ngihlala khona. Indaba manje. La lengane le yayinomsindo lengane yala kulomuzi. Angazi basobenzani lana nalabo bafana ahlala nabusuku ayingeke. Basobe bangumsindo uzowuse. Hayi. Khona nginako nangidlula lana ayibisindo hlezi ukhona la. Kodwa phela hey. Angazi phela mfowethu. Ayikho inkinga phela singancenga lapha na kimi mfowethu singahlala nje. Sibe ndawonye akukho kubi. Hayi ngajabula mfethu. Manje mfethu izelela ngempela futhi. Hey. Sima hey wendoda awunayo umentshizo lapha ekulayita la. Ungawo mfethu. Aw, lendoda ngakuze umentshizo yavele yahamba. Hey wezuka. Yebo bafuna mina ngishana ushaya iphilisi lokudala elingiphethe. Zuka. Noma nje linamanga kabi lo mfowethu ngimazi kahle uyahlanya straight. Wayengitshela ukuthi mina wathenga ibhano yeLouis awungitshela. Hayi ungabona lo. Yini-ke futhi wena? Asithembe uze nento ephathekayo-ke kulokhu. Hayi khona ngikuphethe lokhu bhuti omdala. Sanibona bafowethu. Ngiphethe nje enye into lapha na bhuti omdala engicabanga ukuthi kumele ngithi ukubambisa ngayo. Phethe inqola kahle kahle. Hawu, uyakhuluma-ke phela lapho. Ikephi yona leyo nqola? Ngola kodwa yi-wheelchair bhuti omdala. Ema, asilungise la, i-wheelchair. Okay, njengoba kuyi-wheelchair uyilandele baphakathi kwethu bathatha. Cha, hayi ngoba mhlambe khona umuntu engimphathele la, akekho umuntu engimphathele ukuzobambisa nje ngayo. Uyazi madoda, nimlandeleni u-cold drink lo mfana sike sizwe kahle le ndaba yakhe. Hey.
bafowethu kwenze njani manje? Uyabona-ke njenganamanje ngizokushaya yeso. Ngifuna ukukushayela kona ukuthi ungenzi slim uyangithethisa uma ngikhuluma nawe. Ngikhuluma kahle nje bhuti omdala. Ayikho into ekhulume yona kahle. Uzobamba la ongicamncane bangoDisemba usuyowadla nangoJanuary. Bamba. Kanti ngishawelani bhuti? Ulahla zingishawa nje kade. Kwenze njani? Kuncane bo. Uyeza uChristmas. Kodwa bhuti ngiyantolisa nje. Bamba la. Ngixolele. Ngiyamswanya. Ngeke nahambe. Uyabona lo mfana. Hawu ngibulala lo mfana yazisela leli. मुझे भी कुछ कहना है पहले तुम पहले तुम पहले तुम पहले तुम पहले तुम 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 तुम